Alikho elishona lingenazo ezalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Iqembu elisha lezombusazwe lithi limi ngakomo. Bakhala ngenhlupheko ekhaya labadala kwaMashu. Kanti kuthuthukiswa isikhumulo sezindiza eNewcastle. Babike izinkinga ababhekene nazo abezinhlaka ezilekelela amaphoyisa ukulwa nobugebengu eThekwini. Laba bathi ke sebeyazi ukuthi amagama abo asohlwini lokumele bayiswe kwaGoqanyawo. Sisemestino abantu abazokulawo. Saqalelwa nobhala wethu general. Sehlamba uholobho ziyaphansi. Omnyodlula ngoba uyathatha uswenkandla. Nayo kuleyo. Even nogada kuba inkinga uma ubona umuntu esela uthathe ekunyameni awukwazi ukumbona ekseni. Amalights ngehla mhlawumbe ngasimhlawumbe usisize kakhulu. Mhlawumbe okunye ongasiza ngakho since ukhona uthona umuntu ongavela ithembiso egcinayo. Mhlawumbe i-training compact nje yokuthi uma usibambile ke isigebengu noma siphethe isibhamu wenza kanjani. Ngoba phela uma isigebengu nesiphethe isibhamu nophethe isagilo nomphetheni umfana uyayibeka ngempela ekhanda mhlawumbe. Phele kanjalo nomuntu. Laba bebehlangene noNdunankulu esifundazwe iKwaZulu-Natal ukubhunga ngamasu okulwa nobugebengu. Bakhale ngamanye amaphoyisa namalungu alezi inhlaka abathi ke basebenzisana nezigebengu umshosha phansi. Bathi ke bafuna izinsiza kusebenza nokunye. Sizakho eBrighton Beach enye indawo yesilungu they have cameras kuma robots apha. Now those are very sophisticated cameras avela kutshena ukuthi le moto edlula la was actually implicated in a crime ebikade yenzeka kwenye area. You should look into that project uyibukele eduze prime ubone ukuthi njengoba kade ufunda lama stats lento mangase uyifake eNandi uyifake eMlazi uyifake kuphi kambe how much can you keep the sketch of land. These are solutions. Sama storm ekuthengeni into eyintshontshini leyo nto funeka ukuthi thina ama-customer esithengayo masiyeke ukuthenga bazolahlekelwa indawo abadayisi. Kodwa uma kuzoba yithina esithengayo bazofika njalo bezokudayisela iselfoni abayithathe kumakhelwane wami bayazi ukuthi izothengwa ngamakhelwane. So let's stop being customers thina yokuthenga stolen goods. Kuzokhumuleka ukuthi isimo sivele simanzonzo emphakathini efana naseNanda lapho ke izigebengu zipilitile. uNdunankulu uveze ukuthi ke umnyango wezokuphepha komphakathi ongaphansi kwehhovisi lakhe ungeminye ehlinzeke ngemali encane kepha konke ke okudingidwe lapha kuzoba seqhulwini lwezingxoxo zabo. Shana namhlanje njobe sihlangene nenhlaka eziba nobugebengu la eThekwini uhambe kahle kakhulu engizoba nayo lemhlangano nakwezinye indawo kodwa okukhulu kakhulu ukuthi siphumela siye ebantwini siyoxoxa nomphakathi ukuthi abangazibambela igebengu ngezandla beze befuna ukuyibulala bona ngoba mabenza njalo baphula umthetho. Into ebalekile ukuthi fana amaphoyisa abikele mangabe kukhona ubugebengu. Kodwa ezinye zezinto kunenqubekela phambili emzameni yethu yokulwa nobugebengu la esifundazweni. Izinga lokusebenza kamaphoyisa liyabonakala liphezulu kakhulu nakhona leNanda nje khona igebengu ebezifunwa ngeshwa ke zazama ukulwa namaphoyisa zagcina zibulaleka zashona. Kodwa nje konke lokho kuluphawu lokuthi amaphoyisa aZulu-Natal enza umsebenzi esushayile ihlombe nohulumeni wesifundazwe waZulu-Natal. Ingakho sinje ludaba lokulwa nodaba lokuhlukunyezwa nokubulawa abantwana nezingane ilab le ye-DNA forensic lab sinengxoxo esezihamba ibanga eliphezulu cishe sekusele nje isigaba esisodwa kuba ungqongqosho wamaphoyisa kuzwelonke simthumelela incwadi la khona sithi nansi indawo bese nalaba bamabhizinisi abathe basilekelela ukuthi yakhiwe nabo kube nencwadi yabe cha impela siyangena lapha bese esesigunyaza ukuthi aqhubeke lo msebenzi ngoba ilab kuzobe kungasiyona ilab yelokuzana kahulumeni wesifundazwe kodwa yawo amaphoyisa. Engibona ukuthi ikhona inqubekela phambili ekuthunisile nobugebengu. Umhlangano namhlanje nje ubuthinta indaba ezisemqoka kakhulu konke lokho abakubekile ebehlangene nabafuthi nodadewethu abalekelelayo ukuthi kulwe nobugebengu. Izindaba esithena sizohamba siyoyibuka njengokuqeqesho abathe balidinga uqeqesho oluthe ukusabalala. Sizohamba siyoyibuka sifake ibudget kuzona ukuze siqinisekise ukuthi ziyenzeka ngokukhulu kusheshsha. Kulindeleke uba uNdunankulu ahambele eNanda nakwamanye amalokishi maduze. Ey'ndabeni ze-KZN TV
kube kuntombi khona Mvubu ngisithekweni. Izindaba ze1 KZN TV uzifundelwa Siyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Iqembu lezepolitiki iNational Community Liberation lethule ngokusemthethweni ikomiti lesikhashana elizohola leli qembu kuze kuba liya kwinkomfa yalo phakathi nonyaka. Leli qembu belinesithangami sabezindaba namuhla emini ngenhloso yokuzokwethula izinhlelo zakamuva zeqembu okubalwa kuzo nolungiselela ke imikhankaso yeqembu njengoba kubhekwe okhwethweni lohulumeni basekhaya ngonyaka ozayo. Leli qembu liphinde lamukela amalungalo amasha avela kwamanye amaqembu. Esiphezulu seqembu iNational Community Liberation namuhla sibeke nesinguyazana la khona besodinga idakeka kuyihlela kabusha kanjalo ke namalungiselelo alo leli qembu njengalokhu ke lizilungiselela ukhetho lohulumeni basekhaya ngonyaka 2026. Lesigungu besihlangene ke la namuhla nokuvelile ukuthi siphinde samukela namalunga amasha eqembu avela ke emaqembini ahlukahlukene. Kodwa ukuzwa kabanzi ngalokhu sizokhuluma ke nomengameli waleli qembu ubaba Umuzi Hlophe sizokabanzi ngokuhlangana kwabo ke la namhlanje la bahlangane khona njengesigungu esiphezulu. Mhlonishwa siyakubingelela siyakwamukela endabeni zomsakazo i1 KZN TV. Sichazele kukhona sizwile ukuthi iqembu iNicole linonyaka la Songolo noma linesikhathi esingangonyaka la Songolo. Ungasichazela ngalo kumuntu nje ongakaze azezezwe ngalo umsuka walo kusungulwa kwalo kanjalo nezimiso zaliqembu. Umsakazi sibonge umuntu akaqinisekise ukuthi iqembu leNacole National Community Liberation iqembu elikhona eliphilayo elisebenzayo elikhulayo futhi akukudala ke lasungulwa kodwa kulesikhashana nje lisunguliwe kunezinye izinto nje eziningi ezenzekile nezisiza abantu futhi iqembu lethu ke silisungula sakuveza ukuthi asilisungulana ngakhona ukuyokhethweni kodwa sifisa ukuthi lizinze ingakho sathatha isinqumo sokuthi ngenkathi selisungula asizukusheshsha siyokhethweni la ngo2024 kodwa sifuna ukuyihlela sihleleke. Iqembu ke leNational Community Liberation lisungulelwe ukusiza abantu nokusebenzisana nabantu nemphakathi yahlukahlukene nokuba yizwe futhi labantu abahluphekayo ikakhulukazi abasendaweni zasemakhaya nokulekelelana nemphakathi nama-stakeholders ukubuka ukuthi umnotho wasemakhaya singenza kanjani ukuthi susimamise ukwazi ukuthi ube khona. Kuningi kosekwenzekile kulesikhashana esincane umsakazi la khona sesikwazile ukwakha ama-structures kusukela kwi-NEC phezulu kuze kuzofika ema-branchini. Sinawo amalungu e-NEC i-top 8 ekhona ilidwa usihlalo kazwelonke uComrade uZwide. Sinayo iPEC yakwaZulu nakwamanye ama-province ngokunjalo. Sinayo ama-district akhona ayaphila leaders from the district akhona ama-sub-region nama-branch ngokunjalo. Sichazele ngokuhlangana kwenu la namhlanje. Kuyinjwayelo ukuthi every month umhlonishwa usihlalo kazwelonke uhlalisa iNEC la khona sisuke sibheka nje izinto ezahlukahlukene ezakha iqembu kodwa obekuseqhulwini namhlanje bekuwukuthi iqembu ake lihlele kabusha ikakhulukazi ukubuka iNEC ukuthi isaperforma kahle yini wonke ama members NEC akhona ngokwama responsibilities basasebenza kahle yini as well as ama PEC uyabona nje iPEC yakwaZulu Natal kuphoqe ukuthi ake sibuke indaba kaconvener sibuke indaba kaTreasurer ngokunjalo sihlengahlengise lo fanele sihlengahlengise khona as well as ama district esawabeka siwakhetha ukuthi azoba ama interim besiwabuka nawo ukuthi angasebenzi kahle axhuga kuphi iziphi inkinga angasebenzisa nhlobo siwadisbandile ngoba asifisi ukuba nobuholi obungasebenzi. Okugcina bekubalekile ukubuka indaba ka2026 ama elections ukuthi i-state of readiness simi kanjani siyahleleka siyayihlela yini as well as i-conference yeqembu ezoba ngoDecember kuona lo nyaka before siye kuma elections. Umbuzo omunye nginawo lawo ukuthi niyaya nokhethweni nizoba ingxenye namaqembu azongelela ukhetho njengalokhu luzoba khona ngonyaka ozayo ka2026. Angiqinisekise mfowethu ukuthi iqembu leNacole liyobe liyingxenye yokhetho ngonyaka ozayo.
sisazobuka ke subuholi beNEC ukuthi singenela kona wonke yina ama province ngoba okwamanje as we speak iqembu lena call kunama province eli active kuwo kunama province esinabantu nje kodwa elingekho active. iKwaZulu Natal is very active. Eastern Cape is very active. Impumalanga iyaxhuka, iGauteng iyaxhuka, iFree State ibukeka izakahle. Kodwa angiqinisekise ngingananazo ukuthi lama province amabili uKwaZulu Natal neEastern Cape azolungenela ukhetho. Kodwa ke ubuholi busazobuka siscreen sibheke ukuthi kuona wonke lama province ayikho yini enye province ezojoinela ama province awu2 elingenela ukhetho. Iqembu libonakala lidlondlobala njengoba lokhu namuhla ade namukela amalungu angaphezulu kwama5 engikholwa ukuthi of course aqhamuka kwamanye amaqembu. Ungasichazela ngokwamukela kwenu nanokuthi avela kumaphi amaqembu? Msakazi umuntu akakuveza ukuthi ngoba sibamukela nje abaholi asiqala ukubamukela ikakhulukazi laba ebesamukela namhla ama leaders not just members baqhamuka amaqenjini ahlukahlukene abanye baqhamuka eqenjini enkatha abanye uANC abanye yiDA abathathe isinqumo sokuthi sekwenzeke konke babuka ukuthi iqembu leNational Community Liberation ilona iqembu elengenza umehluko empilweni zabantu kuzona zonke ke indawo isiqalo lesi sesiyaqala nje kufanele sibe seThekwini sokwamukela ama leaders ngokwama district because ngoba sila sisemkhanya kude besamukela ama leaders asemtuba kuphela sizosabalala uyothi ebhekelena uDP usihlale ebhekele upresident ebhekele samukela abantu abahlukahlukene ngoba usuku nosuku iqembu lethu lijoinwa abantu abahlukahlukene abama leaders nabama members. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Lo besikhuluma naye bekupresident noma ubengameli weqembu iNacol bezosicakisela kabanzi ngemalana nokuhlangana kwabo la namhlanje kanjalo ke nokuthi ekuveza ukuthi ilabo ecaba khona indlela yokubheka ukhethweni lwangonyaka ozayo ukhethweni la uhulumeni bezindawo leka 2026. Abasebenzi bekhaya labadala eKwaMashu Christian Care Society bakhala ngenhlupheko njengoba bethi kunesikhathi eside bengaholile. Kuvela ukuthi abanye balabasebenzi sebexoshiwe abanye basatshiswa ngokuxoshwa ngoba besolwa ngokuveza izinkinga ezibhekene nalesikhungo okufaka ezezimali ukuhlukunyezwa kwabagcinwe lapha izinsolo zokukhwabanisa nokunye. Kukhalwa ngezinkinga ezibhekene nesikhungo esigcina sebekhulile ezenze elokishini uMashu eThekwini phakathi kokunye ungaholelwa kwabasebenzi. Inkinga esibhekene nazo njengamanje abasebenzi basitshena ukuthi abaholile kwakufanele bahole ngomhla ka15 kuze kube imanje abakaholi. Inkinga ziningi la ekhaya. Nathi masingena sangena kunenkinga. So ke sase ikungazutheni yaxazululeka. So sekweyenye inkinga le ebesivela yokuthi kungene abantu abanenhliziyo ezingaphandle bakhwabanisa imali. Njengoba sibalula imali ye-Provident Fund ebingasakhokho kumanje abasebenzi bazama ukuthi ivele ibuyele kubona i-Provident Fund yabo ngoba vele ayisekho i-contribution abayenzayo futhi ayikho i-contribution eyenziwa i-KMCCS. Ngokuthola kweziko lezindaba sekunesikhathi eside lesi sikhungo sikhungethwe yizinkinga nokuzeke kwadala ukuba sifakwe ngaphansi kwenhlangano engenzi inzuzo ngenhloso yokusisiza. Ngesikhathi iziko lezindaba lihambele khona ukusebenza kwansuku zonke bekubukeka kuqhubeka njengokwejwayelekile. Omunye wabanelungu eligcinwe lapha uthi lesi simo sesiphazamisa inhlalo yabagcinwe ngaphakathi. Sifisa ukuthi bakwazi ukunakekela ogogo la ikudla bakudlayo ukudla okungcolile njoba ngisho ngithi akukho right hygiene ayikho right ukudla mina ade ngeke ngifike ngiyicleanele ikamero lama ukudla bakudlayo akukho right ukudla bakuthola abathola into encane engaka musu uthengela ugogo wena ufika nokudla kuthi uyamkhuluphalisa umthengela lezi zinto sina siyidingi lezi uzodlani kanti ngoba nokudla mengisi ngiyakubheka la akukho right nabe ngikuthatha ukudla la ngikuchithe ngoba bekungekho health ngifike nokwami ukudla. Ungqongqoshe womnyango wokuthuthukiswa komphakathi esifundazweni ucacisa ke ngokwenzeka khona kuleli khaya. Uma abe nje sisanda ukuqala ukusebenza last year
sathola nakhona nenkinga saya ngoba kunenkinga bevalelwa amanzi mase siya khona safika ukuthi kukhona nokunye okwangangigculisanga njengo MEC ngase ngi request ukuthi ake kwenziwe uphenyo esazolithola ke I final report kodwa okubalulekile ukuthi sabe ke sesappointa iNPO enjengo overseer ebabhekile okwesikhashana sisadila nama issues ale report kodwa okungaba nzima kakhulu ukuthina ngoba ihlala abantu abadala ukuthi kube khona isikhathi where services are interrupted angeke sikuthande lokho kodwa ke njengamanje inkinga lebe khona kube isikhashana ngempela ngoba bekunama delays mabenze wama payment akumele avaye ka treasury for approval kodwa njengamanje njengoba ngikhuluma nawe isilungisekile imali yabingenile and they are busy processing for abasebenzi Endabeni ze1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngeseThekwini. Imeya yomasipala eNewcastle uXolani Dube uthi ukuqhubeka kokuthuthukiswa kwesikhumulo sezindiza kuzosondeza osomabhizinisi abaningi okuzolekelela ukuvula amathuba omsebenzi kanye nokwandisa umnotho waleli dolobha. Lokhu kusho njengoba besezinhlelweni ezokulungisa lesikhumulo esakhiwa ngonyaka u2019 kwahamba ukusebenza ngenxa yezimali kumasipala. Unzwakela uqinisekisile ukuthi kuzoqhubeka kwakhiwa kwaso kanti ke bazolekelelwa inkampani ifuze ezofundisa abashayeli bezindiza nokwakha ke imigaqo yezindiza. Imeya yomasipala eNewcastle ithi ukuqhubeka kwesikhumulo sezindiza eNewcastle kuzolekelela ukuhambisa imikhiqizo emikhulu. Kube enye ke ama initiatives umuntu aqale ngawo mayefika ukuthi asihlele kube khona abantu noma ikhampani si-appointayo nesizosebenzisana nayo ukuzosihlelela ama-flights. Lokho kuzokwenza impilo yabantu abaningi abafuna ukuze Newcastle nabantu abawosomabhizinisi abaningi kuzokwenza impilo yabo ibe lula. iNewcastle akihlonzwe iminyango eminingi njengesizinda la izokwazi ukuthi zihwebele khona. Uma nje ngingagxila noma mangabalula odwa uDepartment of Agriculture ubuka iNewcastle njengendawo ezizinda la ingakwazi ukusebenzela khona ihwebe khona ngoba uma ubuka iNewcastle la yakheke khona geographically uma uye eGoli ndlule eNewcastle uma uye eFree State ndlule eNewcastle uma usuka la uya koMpangeni Richards Bay kuyalingana nokusuka la uye eThekwini kuyalingana nokusuka la uye eGoli. So ke kuzokwenza ukuthi abantu abaningi bezokwazi ukuthi le airport yethu bayisebenzise sizokwazi nokuthi isebenze ke manje ukuhambisa imikhiqizo emikhulu ukuthi noma befuna ukuletha imikhiqizo yabo isuke eGoli ingahambi iyoqala eThekwini ngaphambi kokuthi ize eNewcastle. I once visited enye indawo esebenza ngalezi zinto ekuthiwa Green Pepper bizwa Green Pepper nakho konke. I learned that day ukuthi uGreen Pepper lo usudle eNewcastle usuke eNewcastle udraye uye eThekwini ngaphambi kokuthi usuke eThekwini uze eNewcastle. Now uzokwenza lokho ukuthi noma iziphi ezinye imiphe eminye imikhiqizo engabe izohamba lelo banga lokudraya izokwazi ukuthi isukela isuka khona ifike kithi uma ifika kithi izofika kithi isekahle. Uqhube ngokuthi kuzophinda kulekelele ukuvula amathuba omsebenzi kule ndawo kanye nokuthuthukiswa komnotho. Uma kuqhubeka le airport baningi abantu abawosomabhizinisi abazokwazi ukuzovula nokwandisa imisebenzi yabo. Ukwanda kwemisebenzi yabo kwanda kwamathuba emisebenzi for abantu bakithi. Sifisayo kodwa kubalula ukuthi njengamanje kune company ifuze okuyona ezosilekelela lapha ngoba njoba sakusathi kuma sasimiswa imali. Umkhandlu wethu ubungenazi imali kahle sasimiswa imali ngoba sasizohluleka ukuzenzela okuningi. So sikwenzile ukulingana namandla ethu ufuze mayifika uthe office uyithatha le airport uma eyithatha uzoqala ke ukufundisa abashayeli beindiza kule airport yethu. So ke uma sizoba ne-airport ezokwazi uqala ifundisa abashayeli beindiza kusibeke ezingeni elithile lokho njenge Newcastle. Kanti uphinde waveza ukuthi sekuqaliwe ukusetshenzwa kuyo le ndawo. Nginalo ulwazi lokuthi sebeqalile ukubuka ukuthi yini enye abangayenza. Nathi njengomasipala kukhona ingcenyana yethu esiyenzayo yalo mgwaqo. Sesiyenzile sekukuthi siqedele then bese bethatha over kabafuzi. Njengamanje sebeqalile ba-identify abafundi la endaweni ba-recruit abafundi la endaweni neminye ke namanye ama-project esiwenza nawo. Kube kuthobeka Dladla ezindabeni ze1 KZN TV ngise-Newcastle. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabezene ezinye masibuya. Asibingelele siphinde sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko zihamba phambili namhlanje. Iqembu elisha lezombusazwe lithi limi ngakomo. Bakhala ngenhlupheko ekhaya labadala kwaMashu.
kanti kuthuthukiswa isikhumulo sezindiza eNewcastle. Umhlaziyi wezepolitiki uDokotela uZakhele Shamase uthi ungabakhathaleli abantu kwabaholi basemazweni ase-Afrika nokukhwabanisa imali kunomthelela kwizinqumo ezithathwa umongameli waseMelika uDonald Trump. Emva kwesikhashana efungisiwe kwesobumengameli, uDonald Trump ezweni laseMelika usememezela ukumiswa koxhaso lwemali elwisana nesandulela ngculazi kwizinhlangano ezingenzi inzuzo zasezwenikazi iAfrika. Umhlaziyi wezepolitiki uDokotela uZakhele Shamase uthi lesinqumo kusengenzeka asibuyekeze uTrump aqhubeke abe yingxenye yeWorld Health Organization. Uyaphuma kuWorld Health Organization okuyona ke kahle kahle ephethe zona lezi zinto lezi sikhuluma ngazo. Mangabe futhi useshilo wathi angahla kubuyekeze lokho ukusinika ithemba lokuthi uTrump angaphinde futhi abuyele kuWorld Health Organization aphinde ayosebenza khona ifakwe imali yaseMelika ngobuningi bayo. Ngakho ke uma ngabe ethi uyahoxisa ukuxhasa ama-NGOs nezinhlangano ezizimele zase-Afrika ezilwa nengculaza ezilwa nomalara nazonke lezi zifo lezi ezingelapheki kalula, asingakuthathi lokho njengokuthi vele sesishaywe ngetshe esiphongweni ngoba njoba ethe angahla kubuyekeze ukuba khona kuWorld Health Organization angahla kubuyekeze futhi nalokho ngoba uthe it's a pause akasho ukuthi uyanqamula. uShamase uthi inkulumo yakamuva kaTrump isole kakhulu abaholi base-Afrika ngokungabakhathaleli abantu babo kanjalo nokukhwabaniswa kwezimali. Kufanele sikhumbule ukuthi uTrump uyabasola abaholi base-Afrika uthi babulala abantu babo bakhohlakele bazinakela bona bangogombela kwesabo abayendaba namuntu mabenikezwe imali yehla ngephakethe idliwe ngabaholi balawo mazwe abantu basale behlempho yena ke uzokwenzelani ukuthi alokhe enikeza labo bantu imali abangenandaba abangena political will abangenayo will ukusiza abantu ngezempilo. Ezindabeni zwaNikezeren TV bekuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Kukhulu ukukhathazeka kumalungu omphakathi kulandela isimemezelo somkhandlo lawula izamandla kuleli iNational Energy Regulator sokugunyazwa ukwenyuka kwentela kagesi okulindeleke emhlalulunye kuMbasa. Intela kagesi izokwenyuka ngo-12.7%. Lamalungu omphakathi athi azoqilazeka kakhulu ngoba wasebenzi kanti uvele ugesi umbeqolo. Intela kagesi kulindeleke iphinde inyuke eminyakeni ezayo njengoba izophinde ikhushulwe ngo-5.36% kunyaka ka-2026 kanti no-6.19% kunyaka ka-2027. Enzo uhulumeni ke mina ngithi imbi into ayenza kithi uhulumeni ukuthi yena lokhu wakhuphula ugesi njalo yokhuphula siyawuthenga ugesi sithi sifake esigubhini ayiseke imali othenge ngayo usuyaphinde yikho ke sekufanele ukuthi thina sibuyele einkunini sihambe siyobasa umlilo siyiphekele ngoba amahlathini ngeke siphucwe umuntu umlilo ngoba uyasigubhisa uhulumeni. Ilokho nje ngisho ngohulumeni ukuthi uhulumeni buyisa ugesi ngokwanele kubantu ukuze abantu bebone ukuthi khona lento okuthiwa intuthuko ngoba ngekhathi siqala kuthiwa siyavotiswa sasivotela wona ugesi ukuthi iswe lithuthuke kwakungashiwanga ukuthi njengoba kuthiwa sizofakela ugesi nje ukuthi sowukhokhela kwakuthiwa nje uzongena ugesi sijabule sibone ukuthi iswe liyathuthuka ndeni kugesi wasuyakhokhela usunyuselwa niki imali ayinganyuki imali siyacela ubaba wethu Ramaphosa ukuthi akasibe uyena ekhuluma no-Eskom bengawunyusi ugesi. Indaba yokukhuphuka kagesi ngiphatha kabi ngoba nala esidayisa khona ayikho imali esiyitholayo. Ugesi uyasilimaza ngoba umuntu uhambile kuhamba ne-network ey'tolo singakwazi ukuthola imali abantu mabethi bazohola noma u-350 noma bezokhipha imali thiwa i-network ayikho nasemakhaya uyasilimaza ngoba mesifika asikwazi ukuthi sipheke sesibuyela sizodlalisa nokwenza izinto ey'ningi asikwazi sicishelwa amafriji namafriji agcine sesifeka ngale ndaba yokuthi ugesi uhamba njalo. Ukunyuka kwawo-ke nje angisawuphatha ngoba sinayo imali asisebenzi nasemakhaya sinabo abantu abasebenzayo. Siyayizona indaba yokunyuka kagesi khona iyinkinga kakhulu ngoba uvele ugesi ukhuphukile kwimali uvele uyabiza sidalo sawo and abantu abasakwazi ngisho uku-afforda ikhona futhi okubuye kudala ama-challenges la uthola abantu sebegcina beba nogesi ngendlela engekho emthethweni ingenxa yokubiza kwawo ugesi
futhi kukhona khona lapho ugesi ukuhambe nje 3 days 3 to 4 days ungekho ugesi. So lokho kwenza futhi ukuthi nabantu bagcine benenkinga efanayo ukuthi bawuthengile ugesi awukho kwawona khona. So nje ukunyuka kugesi kuzo-affecta kakhulu abantu nenhlalo nje yonke yaseSouth Africa izoba inkinga kakhulu. Ugesi uyasicelaza kakhulu ngoba ugesi mawuthi uthenga 100 rand uthola uhalf wawo, uthenga 200 uthola uhalf wawo. Mawuthi uyenye ukuthi uzothenga 100 rand uthola kangaka ka-20 rand. Hayi akusiphathi kahle lokho. Uhulumeni akangenelele alungiselele ngophela uyena osiphethe akangabuke ezinye izinto engenamsebenzi walutho eyokunaka indaba kagesi. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabezene ngosezomnotho masibuye. Ake siphinde sikubingelele sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Iqembu elisha lezombusazwe lithi Liminga Nkomo bakhala ngenhlupheko ekhaya labadala kwaMashu kanti kuThuthukiswa isikhumulo sezindiza eNewcastle. Kuleli qophelo ake sikubhekele engosini ezomnotho. Izimakethe zakuleli zivale irandi liwu-18.68 uma liqhathaniswa nedola laseMelika libe u-23.19 uma liqhathaniswa nopondo zeBrithani liphinde libe u-19.40 uma liqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona lingu-$2,793.85 i-ounce kuthi uwelo ngahluziwe ube u-$76.87 umbongolo. Ake sikubhekele ngosini ezemidlalo. Iqembu leRichards Bay FC lilindele likhulu kumdlali wasesiswini uMduduzi Mdantsane elimboleke kwiKaizer Chiefs ngosuku lokugcina lwewindi lePremier Soccer League iPSL. uMdantsane uneminyaka engama-30 ubudala uqale isizini ka-2024-2025 elimele kanti uzoyibamba kwiNatal Rich Boys kuze kuphele isizini. Selokhu uqale isizini akaza sinuke iskimu ngaphansi komqeqeshi uNasreddin Nabi ojoyine amakhosi ethenjiwe ukuthi uzoshintsha isimo. uMdantsane ugcina ukudlubha ijezi leKaizer Chiefs emqhudelwaneni we-Home of the Legends Cup egcine iwinile emasontweni adlule eGqeberha. Ukudlala kahle kwakhe kulomqhudelwane kwenyuse ithemba lokuthi uzoboshelwa emidlalweni yeBetway Premiership kodwa ke kwagcina kungenzekanga lokho. Ukubolekiswa kaMdantsane kwiBay kuhambisana nomthwalo wokuvikela leli qembu elisengozini yezembe ngasemsileni welog yePremiership. Lisendaweni ke ka-14 kwilog ngamaphuzu ayisishagalolunye emidlalweni eyi-14. Iphambili ke ngamaphuzu amabili kwiMagesi FC esemsileni ngamaphuzu ayi-7 emidlalweni eyi-13. Ake sikubhekelena nasi isibikezelo sezulu ongasilindela. Zulumnyama ndlela zimhlophe ngiyazikuqise bese kuphathele zona namhlanje awuphinde uhlangabeze ithimba ngomsombuluko ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.